Ngicabanga ukuthi awazi ukuthi nabulala ubaba kaSibonelo. Hayi, Ngikhuluma la ngikhosozela bathi bakhuluma nathi. Ukhuluma indaba enkulu kangaka. Nganizwa nikhuluma. Nahlanganisa. Ngicela usho gogo ukuthi nenzani. Ngicela usho ma. Hayi bo senzani thina senze lutho thina. Mamkhize ngilikhipha iqiniso. Hayi bo senzani senze lutho thina. Anizange nifakele ubaba kaSibonelo uSheva. Sikhona phela thina. Sikhona singabulela umuntu thina. Asikwazi ngakwenza lokho. Ngisho mina ngifonela abantu baNyoni TV ngifuna ukusho bona ukuthi bayayazi indaba yokuthi kungani bethi mina angigani umfana ngoba kumele kusherwe ifa. Abafa la ukuthi kumele ifa liphelele la emndenini wabo. Hayi mntana mina ngizonda kangaka. Ngikoshwa nje ingoba kumele kuhlanganiswe ifa lingaphumeli ngaphandle liphelele elo. Hayibo. Emzini. Hayi cha uyangizonda ngani yambe ngathi ngizonda kangaka. Ukhuluma indaba enkulu kangaka. Wazi kahle iqiniso namhlanje kumele Hayi ngiyazi lo nto mina. Kumele ngiyazi nje lo nto. Wabulawa yini ubaba Sibonelo? Ngizomtshela naye ukuthi nihlanganiseni ngoba njengoba ngisho ukuthi uSibonelo akayazi kwaleyo nto ukuthi mina fanele ngibe umkakhe kodwa bona ebaplana ukuthi thina kumele sishade noSibonelo uSibonelo benayo umuntu wakhe. Sanibonani babukeli, igama lami ngoSamkelisiwe Mbhele. Ngibhalela bakwaNyoni TV na ngenxa yenhlalo yami nasekhaya emndenini. Ukuthi la kunokungabonani ngasolwenye noma uMaMbhele ngokuthi ufuna ngiganele indodana yaMamkhize ngesimo sokuthi kunento ekumele ibahlanganise somndeni. Ebe enentombi yakhe nayo uSibonelo. Enye into engiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi ngaze ngaphuma ekhaya wangixosha since January njoba manje sekuJuly. Okubi kakhulu sengihambe ngihlala manje kabangani nakokhazini bami kuyona into engiphatha kabuhlungu kakhulu. Ngibhalelwa Nyoni TV ngoba bengifuna ukusizo sesiside isikhathi senginesifiso nje sokuthi ngifuna ukubuyela ekhaya ngihlale nomndeni wami. Abazali abangakhetheli ingane ukuthi ayihambe iyogana lapha noma ayithandane nobani. Uma umzali zitshela ukuthi ingane yami lokho efika nayo nakho noma lo muntu esithandana naye ngoba isikhulile sisesigabeni sokuthi isingagana. Mamukele phela uma eza kahle. Musa wena umzali uthi no ingane yami uhamba okhuluma mhlawumbe nowabanye awumama noma nomunye umuzi ngenxa ukuthi niyazwana senifuna ukuthi iy'ngane zenu niganiselane. Asekho esikhathini sakudala ngoba leyo nto isale ihlukumeze iy'ngane isale ihlukumeze uthando ngoba labantu kahle kahle basuke bengathandani benziwa yinini abazali ukuthi bathandane. I-wrong leyo nto. Namhlanje na-ke siphetheke laphana-ke uSamuke osehambile kubo khetha ukushiya ikhaya ngenxa yokuthi-ke uma wakhe nomngane kama wakhe okuMamkhize bafuna athandane noSibonelo. uSibonelo ubani? uSibonelo uzalwa laphayana-ke uMamkhize ozalwa uZungu, ubaba wakhe uZungu. Bafuna-ke iy'ngane zithandane, iy'ngane azifuni. Engazokuthi kuyavela ukuthi lapha kwaZungu kwaMamkhize phela kunomcebo othize abafisa ukuthi ungaphumeli ngaphandle ngoba labo mama bayazwana bafuna iy'ngane zabo abayizalayo zithandane zodwa. Hhayi-ke ake sithi nje la ngisuke ngisho khona umalandela ngithi-ke mina amala lela neno yimi uwe idatha lakho ake kithi tako. Koko yebo machani guys siyaphila ma sihamba nentutazi yakho la. Ube wayindawo nifunani? Manje wangilethela abantu bamakhamera kwenze njani? Imali igama lami mina nguMalandela so kuNyoni TV sibhalelwe ingane kahle kahle uhlelo lethu liyabhalelwa uma ukuthi umuntu mhlawumbe khona afisa
ukukhuluma mhlawumbe nomndeni wakhe mhlawumbe uma ukuthi lodwa into engazi ukuthi uyayibe Awu, kodwa yini kodwa ungibukisa ngabantu? Wangibukisa ngabantu manje. Sekusengivele kumakhamera mina. Ngoba wena wayihambela ngoba ufuna ukuyiphatha. Kade nje Ufunani la abantu bamakhamera la? ngibuyele ekhaya ufuna ukuthi ngibuyele ekhaya ufuna kwenziwe lokho okufuna wena. Hayi fanele mina ngivele kumakhamera mina. Kubo izwe okay lo. ungakwazi usingenisa lapha Hayi. Wena wahamba la ngokufuna ukuyiphatha. okay Ngangixoshiwe, Ngathi mina. Hayi. okay ma ungakwazi usingenisa senzela ukuthi nathi singaze mhlawumbe sibuka abantu indaba zala ekhaya usingenisa Hayi, kulungile wena. Ungamfonela ngami nawo. Engolaka kumeki manje njengoba yesho nje ukuthi afuna ukungibona ekhaya. Oh. Yebo. Siyabona. Siyaphila mntana. Kanjani? Siyaphila mntana. Siyaphila. Nanso-ke inkinga esasibhekene nayo njengoba ngichazelile umama lo abahleli behleli naye basobo babi nanamanje njengoba nguwumuntu omubi nje ngingadingeki ngisho ekhaya. Hlangenwe ngami. Phansi bakwethu. Asifanele phasi kwesikhulu mntana. Oh. Baphila otoma bami. Hayi siyaphila ngokwana. Oh, wena uma samke. Yebo, noma asamke. Oh, wayigcina nje ingane yakho ma. Esengisikhathi sahamba sixabene kakhulu ngayo. Oh, uyena Ubengafuni ukulalela. awakafuna ukulalela. Afuna ukulalela imithetho yala ekhaya. Ngimkhulise kahle lo mntwana. Mengithi ngikhombisa indlela right akafuna ukulalela, ufuna ukuziphatha. Oh, hayi mhlawumbe ma ngiqale ngiyichaze mina igama lami nguMalandela. Sisuka kwiNyon TV. iNyon TV na ke boma bami hayi ukuthi mhlawumbe iyaqala ukufika la ekhaya. Ihlezi vele ifika ngezimo ezahlukahlukene endaweni ezahlukene futhi. So ke umsebenzi wayo iyabhalelwa njengoba samke akasendele i-email wasichazela ukuthi okay unenkinga ekanjani noma wakhe. So ngiyangazi ke noma mhlawumbe uma wena noma Mkhize lo oke wavela futhi enkulumeni ukuthi ngizwe mayithi yona inkinga ababhekile nayo ukuthi nihlezi nendawo nyangazi uma abantu kanje. Yebo mamkhisi. Oh mamkhize ma. Oh. Hayi ngawuthi sifike kahle mhlawumbe sengifica nihlangene. Yebo, hayi umama lo mamkhize hayi umngani wami sengimthathisa nje njengosisi wami ngoba sasisebenza ndawonye. Yebo. Okay. Sisazana isikhathi eside. So nihleli ndawo. Yebo. Izinto nizenza ndawonye naye. Yebo. Okay. Hayi kodwa engakusho shemina kungihlali kahle ukuzwana kwabo ngoba hayi kuningi okuhlanganisiwe engangokuthi nje size kuze kube nengxabano yiko ukuthi behleli kanje konke abakuhlanganisayo ufike behoshuza mengiqhamuka abathuli. Okay mhlawumbe before uqhubeke samke ngoba ngicabangile udaba mhlawumbe loniqondene noma wakho nawo. uMamkhize ngasishiya kancane mhlawumbe ngazi ngomngane wakho. Hey. Kodwa phela ayikho phela into angazi nisefana njengodadewethu. Shuthi wena samke ucomfortable ukuthi ukhulume noma wakho phela mhlawumbe omunye umuntu angazi. Yebo hayi ngiright ngalokho ngoba into vele ingaba. Engangokuthi nje umama mebehlangene bahlezi mebendlalisa nje ekukhuleni kwami bebendlalisa ukuthi kunomuntu la usibonelo ingane kaMamkhize esisikhulile nje njoba bezwana ngimthathisa njengobhuti wami kodwa manje ekugcineni bekudlala lokuthiwa hayi kumele ngigane yena mengikhulu manje siya ngokuba serious lonto engangokuthi ngathi mengithi mina hayi ma ngoba sengikhulile kunomuntu ocela ukuzovela la ekhaya njoba sengikhulile. Hayi baloku beyiphikisa indaba yakhe beyiphikisa esho ukuthi ucela ukuyiveza ekhaya mewukuthi akathembakeli. Hayi akhuluma eqala umathi umfana wami asibanibani ngimtshela ukuthi awuma ubhuti wami lo esihleli sikhuluma ngaye ngingamthanda kanjani umuntu engingamthandi kuthiwa hayi kumele ngiganele naye manje lo nto ngiphathe obuhlungu manje sengize ngaxoshwa ngixoshela udaba labo manje mina ebengifuna ukwazi njengoba ngibuza abakanyoni TV ukuthi kungani yini le engaka ukuthi kumele ngigane
ngingaze ngikhiphe iy'ndaba zabo bobabili ukuthi ngezwa kuthiwa njengoba kumele ngigane. Ngoba zikhona iy'ndaba zabo. Hhayi zikhona ziyashisa futhi. Yiziphi zona? Mina angazi lutho. Okay mama, Yiziphi ake iy'ndaba? siqaleni-ke mali indaba. Umampela ngithi. Yebo, Mampela. Okay, ngicela ukubuza-ke mampele-ke mawami. Ngibakhonze kakhulu nje omama Nkosi yami futhi-ke nami ngiyahlonipha nilingana noma impela. Mawami kuyiqiniso yini ukuthi ingane ixoshiwe wayixosha la ekhaya? Yebo, ngayixosha. Okay, isizathu kwakuyisini? Ngoba nje yayilokhu ingiphendule iphikisana nami. Wathi ayibonele. Ngathi ayibonela vele sikhulile. Ayihambe ngelisokalayo ukuthi ekhuluma ngayo ngalifuni. Hhayi angimfundi mfana nje uScotty nje umbhekile. Swali wabona. uScotty nje angimthandi nje kwayena nje lo mfana angimthandi. Okay ma, umuntu osikhothela umuntu onjani? Hayi Umuntu onjani umuntu osikhothela ngoba phela ngoba nje noma umbona nje akacacile nje kahle nje uma umbhekile nje akacacile nje kahle. Angicaceli nje kahle. Angimthembi nje wena lo mfana ukuthi ingane yami uzoyiphatha kahle. Mina bengithi mina ngimenzela ikusasa elihle ukuthi athathe ahamba ayogana umfana okhulele phambi kwami engimbonayo ukuthi simkhulisile nje njengoba nabo sibakhulisile bobabili. Bengifuna nje ukuthi ngimenzele isasa elihle agane umuntu engimazi ukuthi noma sengihambile emhlabeni uzosala ngiphathe kahle. Okay mama ngicela ukuyibuzela wena wakhethela. Ungani mina kumele ngikhethele umuntu engamthandi? Wena wakhethela ebusheni bakho ukuthi kumele uthande ba uyeke ba. Phela umzali mekucabangela ngane yami ukuthi ngicabangela okuhle hayi ukuthi ngicabangela okubi. Ngicabangela okuhle. mina into engiyibukayo la mama umpele ngazi ukuthi into enivumelane nayo noma umamkhize. Usibonele umfana wakho ma. Yebo. Umfana wakho usibonele. Yebo. So kulento into enaqale nayikhuluma nina before. Okay. Usibonele sengena khuluma naye qala singaqale ngiqhubeke nodaba. Usibonele belazi udaba lokuthi unomakoti nje kuthubekelwe yena yini. Yes. Hayi ngeke. Uyazi. Akakwazi lokho. Ngicela ukusho. Akakwazi lokho. Ngikhuluma nje usibonele unentombi yakhe. Unentombi yakhe engihlezi ngimbona enayo ihamba nayo. Ayikho into abangayenzi noSibonelo. Namanje singayibiza sibeke la. Mina nje imina engenziwe isilimo ukuthi lemfihlo yabo bayoyifihla kuzube nini ngoba njengoba ngisho ukuthi hayi ngoba kumele ngigane indaba inabo ukuthi yini le abayenza njengoba mina kumele ngizogana umuntu engingamthandi ngisho ukuthi nginomuntu wami ngizolikhipha Hayi bo senzani thina? Ngizolikhipha. Into esayenzayo nayingane bo. Ngicela Yini into esayenzayo thina? Mkhizethule wazi kahle ukuthi njengoba ulana namhlanje yini enihlanganisile. Ngicabanga ukuthi akazi ukuthi nabulala ubaba kaSibonelo. Hayi Nikhuluma la nikhosozela bathi bakhuluma nathi. Wakhuluma indaba enkulu kangaka. Nganizwa nikhuluma. Nahlanganisa ngicela usho gogo ukuthi nenzani. Ngicela usho ma. Hayi bo senzani thina? Sasize senze lutho thina. Mamkhize ngilikhipha iqiniso. Hayi bo senzani? Sasize senze lutho thina. Nayi Hayi bo. Anizange nifakele ubaba kaSibonelo ushevu. Hayi Vele bo. wesevele kuwe. Sikholwa. Sikhona siyabakhona phela thina. Sigqoka. thina. Singabulala umuntu thina. Asikwazi ngakwenza lokho. Kodwa lo Asikwazi. wazobukisa Njengoba ngathi ngisho mina ngifonela abantu baNyoni TV ngifuna ukusho kona ukuthi bayayazi indaba yokuthi kungani bethi mina angigani umfana ngoba kumele kusherwe ifa. Hayi bo. Abafa la ukuthi kumele ifa liphelele la emndenini wabo. Iyona hayi mntanami ingane uzonda kangaka. Igoshwa nje ingoba kumele kuhlanganiswe ifa lingaphumeli ngaphandle liphelele elo Hayi bo. emzini. Hayi cha uyangizonda ngani yami bengazi ngizonda kangaka. Ungakhuluma indaba enkulu kangaka. Wazi kahle iqiniso namhlanje Hayi kumele ngiyazi lonto mina. yo. Ngiyazi nje lonto. Wabulawa yini ubaba Sibonelo? Ngizomtshela naye ukuthi nihlanganiseni ngoba njengoba ngisho ukuthi uSibonelo akayazi kwalonto ukuthi mina fanele ngibe umkakhe kodwa bona ibaplana ukuthi thina kumele sishade noSibonelo uSibonelo benayo umuntu wakhe. Hayi bo. Hayi bo. Yini enenza njengamanje nginifica la nengane sinifica la nenzani yini nenzani nihlangane ngani vele?
akukho esihlangene ngako ukuthi nje kuphela lo angithanda uthathanda usibonele. Wawuthanda. Ngithanda uthathanda usibonele. Usibonele usawumazisile yini ukuthi nombekela umakoti nje o-free. Hayi ngamazisi umntana. Wavumelana yini naloso simo? Kwavumelana. Masingamlanda manje sombekela le nkulumo esho uzofika ikhuluma. Hayi musukusholo phansi mayiqiniso Uzofika ngiyazi. ikhuluma. Hayi, Uzofika hayi. ikhuluma. Uba Mdlovu wayifunani kwakho ngo-12 ebusuku wayifunani? Ubanika Uba Mdlovu esinye isangoma esaziwayo ukuthi ukhokho vula la endaweni esingageji. Wena wawungalele yini wena wawenzani wena wawungalele? Ngangilalele nini ukuthi nihlanganisele ebusuku? Wawungalele. Ngalalela wena ma wathi hayi kunenkonzo ebusuku kunenkonzo ngixaka ukuthi ngoba uvamisile ukuhamba iy'nkonzo ezibusuku yini namhlanje usha amashushu mengabe lihlangene nobabili ngaze ngayibuza ukuthi hawu uMamkhize ngamshaya kanjani umnyeni wakhe egula kiwe esontweni ngaqala lapho ukuyilandelela indaba yenu ukuthi kwenziwani laphaya Caba Mdlovu. Hayibo. Nayi ingane isihlolela. Namhlanje nje nizoyikhuluma inyani nizoyikhuluma ngoba mina angithandi nami ngihlele emzini abantu angithandi ngigxoshwe ekhaya ngenxani kufihlwa amaqiniso kulalisiwe angihlale ekhaya nje yini la amaqiniso. Hawu ngeke. Hayibo. Niyabona ukuthi nibanjiwe ke boma bami namhlanje. Yabo ingane ishilathi ayinendaba nalutho kuphela ifuna uku-expose lento enayenzayo. Ifuna ingane ukuveza ubuhlungu ebuzwayo. Le ngane ezobuhlungu njengamanje. Yabo thina la sithathe khona angeke uzujabule na ukubona ingane yakhe ihleli indaweni efana naleya. Nihleli kahle nena ni right nikhululekile futhi wena Mampela awuzikhathazi nangengane yakho ukuthi idlile kanjani from January kuza manje awuhlali nengane yakho. Hayi. Ukuthi nje ngangithi ngiyayibonisa yaphuma esandleni. Kwakufanele ngenze njani? Awuyifoneli ngisho ukuyifonela Ngiboniswa ngamanyala Mamkhize musukuthula isho ukuthi wamenzani umnyeni wakho. Mamkhize musukuthula. Hayi umnyana makimbulalanga wafika isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni angizange ngize ngimbulale. Wafika usuku ngosuku leli nani Caba Mdlovu ngalo ey'ntathu ebusuku nobusuku alamabili. Wena wawungalele yini? Wawugadene. Ngasho ukuthi ngalalela. Uma nithi niveza ukuthi akufanele umnotho wakaMkhize uphumele ngaphandle nanichaza ukuthini? Sasichaza ukuthi phela ngiyathanda ukuthi ingane yami umnotho ungaphumeli ngaphandle ingane yami izothanda intombazana nayo intombazana engimkhethela yona. Phela ukuthi phela njoba ngisho nje ukuthi nje njoba saphila sisabangani saphila ndawonye sisebenza ndawonye nje sesifana njengabantu njengathi abandawonye manje ingakho ke nje sithanda ukuthi ingane zethu zihlangane nazo umnotho ungaweli kwabanye abantu. Wena Mamkhize mangabuza boma baba yazi kunembuzo ejulile kufanele ngabe ngiyayibuza kodwa ngoba nibadala ngazi imbuzo ngizoyimisa kanjani. Wena mawami ke ngibuze nje la okulula wakhethelwa yini umkhonyana wakwakho? Ubaba Sibonelo nje wakhethelwa yini ubaba Sibonelo naMamkhize nje ngibuza wakhethelwa yini? Ngakhethelwa nginikwe iyalo. Wawunikwe iyalo. Ngekhathi zenu. Kodwa ke generation manje akekho umuntu osakhethela ukuthi mina ashade bani. Noma ke wakhethelwa. Kodwa wawungakhethelwa ngendlela yokuthi kunento yobugebengu eniphezukwayo noma ekhethelweni kwakho ungakhethelwa ngoba kunento ebugebengu behind esekufanele manje wena uzovala leyo nto noma nawe nizothuthuka nobaba Sibonelo ngenxa ukuthi ukhethelwe ngoba ubaba Sibonelo kubo mhlawumbe kunezinto ezithize ekufanele zingaphumeli ngaphandle noma zingatholwa abanye abantu. Ayikho right leyo nto leyo. Njengamanje ingane ikhathazekile ingane. Ikhuluma amaqiniso. Ayikho into eniyaziyo ngokushona kwababa Sibonelo. Ayikho into eniyaziyo. Hayi mina ngiyazi nje. Ngokushona kwakhe ayikho into eniyaziyo. Hayi asikho into esiyaziyo. Wayegulela nje wayehlala ngokugula nje. Senze njani singasuka la sekule inyanga kuthiwa uNdlovu ikuphi samke?
Ingaphesheya komfula nje, muwela nje umfula. Kungayiwa khona manje. Hayi kungayiwa. Kungayiwa khona. Singahamba Hayi. siyokuzwa. Kungayiwa khona mampela. Hayibo. Hey, Kwenziwani Kungayiwa khona mampela. ngangishilo. Ya. Nangephikisa ngangishilo. Mamkhize Mina ngayiwa. inyanga mina ngihamba. Singahamba. Ngiyakholwa mina. Singahamba. Ngiyakholwa Singa- mina Okay, inyanga kancane. ngihamba. Singahamba mamkhize. Hayi singahamba. Mampela singahamba. Mina ngiyakholwa mina ngikholelwa mina ezinyangeni. Angikholelwa nje mina ezinyangeni. Okay, mampela into yobuzwa la ukuthi yazini ngokufa kukababa Sibonelo kuphela. Noma ke singasabuza like ukufika kwayo egule ebusuku ngalesikhathi esishoyo intombazana. Ukuqinisekisa lokho mayivuma ukuthi wafika wazosebenza. Sizokuthi wayezosebenza kanjani. Siyavumelana kuloko mampela. Hey, mina angivumi nje. Angivumi nje. Angithi niyabona. Angivumi nje. Yini na Wena Mamkhize. kunamaqiniso afihlwe? Ingane nithi ingane ayithandane kanjani nomuntu iyasho ingane ithi uSibonelo unomuntu wakhe athandana naye futhi usamke uSibonelo ukuthi usamthanda njengobhuti wakhe konke lokho nina nokubona Wena ngani umqhatho nangani? Indaba usiqhathi. Umqhatho nangani? mana Uqhathi unikhatha ngani? makwenze njani unikhatha makwenze njani ngoba into ekhulunywa la ukhuluma indaba yokuthi ke nawe usevumile uMamkhize ukuthi akiwe kuNdlovu lo inyanga owabonakala endaweni esigameko la kwakugulela khona ubaba wakhe ubaba kaSibonelo manje yini ke nina ingane somkhathi ku Asikho nje isidingo sokuthi kiwe enyangeni. Akhanjiwe yini efihlwe? Ngoba nawe Mamkhize angazi ukuthi uvuma kanjani ukuthi ene akiwe enyangeni. Ulazi qiniso. Singabe saye enyangeni. Ngiyalazi. Vumelana kaMamkhize. Singabe saye enyangeni. Mina ngiyakholwa indaba yenyanga nje angiyisebenzi. iliphi iqiniso Angisebenzi nje indaba yenyanga. uMamkhize Ukuthi wayegula ubaba. wazi iqiniso lokuthi wayegoli Wazi washona. wazi washona ilolo qiniso laziyo Yes. Kodwa sawashona isikhathi sakhe singakafiki. no Sasingakafiki. Ayikho isikhathi la. sakhe. Ayikho nje lo. Ayikho thina siyakholwa thina sibolelwa thina ezinyangeni. Angikholelwa nje mina enyangeni. anikholelwe enyangeni Angikholelwa nabanye abazalwane bangathini? Oh, oh, Bangathini abazalwane babona sesaphi Okay, inyanga? mama. Bangathini abazalwane? boma bami akushiye ukuthi njengoba kuthiwa kiwa kuNdlovu seniyohlola noma nolanda umuthi Yeah. uyobuza ukuthi ngesikhathi esukuthi kwagula ubaba kwakho wayekuphi yilokho kuyobuzwa phela Ngifuna nangothi. akushiwonga ukuthi ebusuku ngothwe Yini? akushiwonga ukuthi nina seniyohlola noma niyokwenzani mina ngibona khanjwe niwe khona Hayi, angisiboni nje mina isidingo sokuthi khanjwe. Angazi wena Mamkhize uthi uthini. Mina ngisiboni nje isidingo sokuthi kiwe enyangeni. Angisiboni nje isidingo sokuthi kiwe enyangeni. Angisiboni. nanikhona mama Sasikhona. asivumelaneni ukuthi shuthi ukufa kwakhe ngiyakwazi Siyakwazi Hayi ukuthi mina Yazi yabo nje mina leyo ukuthi nje ngangenya uyakwazi ukufa kwakhe angilazi nje wona ngane nje ukhovizwa nangani ukhovizwa nangani kancane ukufa kwendoda yakho uyakwazi ngiyakwazi ukufa kwendoda. okay ushuthi nje lento ekhulunywa ingane iyiqiniso Hayi ngiyakwazi ukufa ukugula kwendoda yami. Lento ekhulunywa ngani iqiniso asikhona thina. Mina ngikhona ukufa kwendoda yami. Hayi kusukela manje ke ukuze amagameni agezeke Mampela Mamkhize bengicela kuvele kiwe kaBamdlovu mina ngifuna ukuthi igama lenu ligezeke. ya mawudleta niyazi ngaphela akusunywe manje kuyo kwaNdlovu hayi mina ngizokhuluma naye mina futhi noma ningathula ningasho lutho mina ozokhuluma naye phela into engifunayo uNdlovu ngifuna abone ubuso benu njengomuntu mhlambe ke ingane esho mayinazi uzomkhumbula iloko kuphela Akhanjiwe manje nje akhanjiwe. uma uthi aninasandla kubaba Sibonelo ubani uZungu ubani ubaba Sibonelo ubaba Zungu uma uthi aninasandla kubaba Zungu akiwe khona Uthini ke Mambhele? hayi mina nje ngiyayiphikisa nje mina ngazi ukuthi mina Akithi nifuna ukuza ngiyayiphikisa nje mina Kumele phela kugezeke mina amagameni. ngiyakholwa mina Kungathiwa ngingane yamanga. Mina ngafela indoda. Mina bengifisa ukuthi kuyewe khona ngoba ngafelwa indoda. Ngoba nje ngiyumfelo wazi anginatwa. mina ngeke usuthini ke manje Mamkhize usuthini usuthi asambe siye khona ubuwazi kahle ukuthi siyakholwa thina nawe siyavatha singahamba kanjani thina siyenyangeni wavumela manje lento usuyivuma kanjani lento ungayivuma kanjani kodwa Mamkhize Ukuze kuzogeza amagameni.
Oh okay, mampela amazulu bamhlophe ekhulunywa ngayo. Hayi angimazi mina bamdlovu. Awumazi. Hayi angimazi mina. Umuntu othula Angimazi nje uthula ngempela. ngaphesha komfula awumazi. Angimazi ukuthi nje indaba yabathandazi nje angikholelwa ngoba bayaqhatha baqhatha imizi yabantu. Indaba yini? Ihlukene imndeni yabantu ngenxa yabathandazi. Ingakho nje ngibazonda abathandazi. Angibathandi nje. Yawo suyabazonda. Angibathandi nje ngiyabazonda nje. Mina ngiyakholwa mina ngiyavatha ngumama womthandazo ngiyavatha. Angikwazi nje indaba yenyanga. Angihambi nje mina inyanga. Angidingi nala kwami futhi inyanga. Kodwa nakwazi ukumhamba ngalelo suku. Kuzose kuthuba basibonela uthuli. Yibuphi ubufakazi balokho? Ubufakazi phela ukuthi sihambeni sekuba uNdlovu. Yibuphi ubufakazi balokho? Noma sithola inamba yakhe ezela. Yibuphi ubufakazi balokho? Sithola inamba yakhe ezela. Inamba yakhe ezela. Yibuphi ubufakazi balokho? Ngithola inamba yakhe ezela. Mamkhize wathula. Angithi awuzahamba inyanga. Mamkhize wathula ubulazi kahle iqiniso. Yihlanganisa. Ngoba yiko lokho. Yini enihlanganisa? Uthini mamkhize? Yiko lokho. Hayi ngithi mina asithetheleleke singayihambi inyanga ake sixoxisane kodwa inhliziyo yami ibhlungu ukushona kwendoda yami. Wena futhi usuyajika. Usuyashintsha manje. Yebo. Ungayijeka kanjani? Hayi ke nosho njalo ke phela. Niyazi ukuthi lento ibukwa abantu, niyazi lento even kwasibonelo lo ingahamba ifike kuyena. Nizothini ke mase kufika ingane yakhe ithi akiwe kulondlovu ade ningafuni ukuyiwe kuyena. Lento ibukwa abantu phela. Mhlawumbe nawo usibonelo lo izohamba hamba ifike kuyena lento le. Hayi mina ngithi akabizwa athi ingane izol expose manje. Lathi sidinga naye. Angabizwa lesixoxisana nomngani wami. Hawu sekuyaxoxiswana manje. Sixoxisana nomngani Kanti wami. uba umuntu Ngafelwe ubaba wakwami asixoxisana nomngani wami izengaziwa lento izingane. Hawu sekumele Okay. kuxoxisane. Kunendaba nina ningafundi zaziwe izingane zenu. Kodwa leyo ukuthi izingane zenu nithi ngifuna ziganane. Lo usamke ebemthatha njengobhuti wakhe usibonela okuyingane yakho. Lokho ku right. Lokho okunye akukho right. Kusho ukuthi kunina khona oku right khona ongekho right. Ayesixoxisana Mina ngazi Kubuhlungu kakhulu kumina ukuthi mina angazi lutho nje. sibonisana. Angazi ziyengane nje sengabantu nje. Angazi lutho nje. anazi kanjani ngithi mina kubiza uBamdlovu azoyiphumela. Angazi uBamdlovu. Mina ngihlele entabeni le. Ngeke ngithule bakithi. Ngeke ngithule ngibuhlungu. Ngoba ngixoshwe ekhaya lami. Ngenxa yezinto ezifihliwe Ayiphungi nami inhliziyo yami ngoba ashone umyeni. Hayi akukho buhlungu ngoba nizuzile nifuna ukuzuza ngami. Iyona into phela ufuna amalobolo vele ufuna ukuzuza. bafuna ukuceba ngami bobabili. Ukhona umzali ongangena uhlale ey'ntabeni nalento sokuthi nje fanele lento bayenza okhokho kwakhiwa umndeni. Sakho umndeni nje la hayi ukuthi ngoba siza kabi kwasho bani ukuthi bengingagananga umndeni ngeke uzube khona mawukuthi uthi awumfuni umuntu wami kulungile ngizohlala ekhaya. Sakho umndeni ngeke uhlale ekhaya. Nawe ma wahlala ekhaya ngizohlala ekhaya. Ngeke uhlale ekhaya sakho umndeni. mina ngicabangela okuhle ukuthi lapha yami uzobusa umntwana uzokuphatha kahle kufanele ngimaziyo enomuntu wakhe. Yebo. Shuthi ngabe usibonela uzothatha isithembu. Ngeke ahluleke. Ngeke ahluleke. Ngeke ahluleke. Mina manje ngeke lendaba leni ihlanganisele bobabili njengoba ngibiza abakanyoni TV iqedwe namhlanje kuphuma amaqiniso mawukuthi kumele ngingahlala ekhaya ngingahlala ekhaya iqiniso seliphumile. Ngeke ehlule wena. Hayi angizwa mina manje ongichazela yiphi ngeke ngizwe ngeke ngiyizwe alawazi ngizofonela manje usiboneleze la ukuthi iqinisa nilikhipha uthizana ngeke manje ngizofonela manje nithi akenze njani usibonele ehlukane nentombi yakhe iyiphi indlela nizokhuluma ngayo naye mampela sizomtshela nje understand naye sizomtshela nje understand. Ngibuza mina intombani nayo ukuthi nithi akwenziwe nje enze njani ngayo. Olabani uthando olwenu noma lwengane olwabani. Obani abazobe bethandana mamkhizi ingane noma inini. Siyaxoxisana nezingane. Manje ke njobe izingane zingekho right ngalento nina nifuna ziyenze
le plan yenu nithi ayikwenzeke njani. Ingane ishilo la usamke ushilo wathi umfana wakhe wayekade nesifiso sokuthi azovela kukhulunyiswane nisho ukuthi nifuna nakhiphe lezo zinto ezifunakalayo. Anizange nivume kanti kuphi lokho nekufunayo if niphikisa lento ukuthi nina kunomeshini wenu enanophusha vele ukuthi lezi ingane zibe ndawonye futhi uzungu niyazi ukuthi wahamba kanjani. Mina nje ayisekho into enginawo ufakazi bayo. Ithe ingane mayithe kuyo enyangeni kuyobuzwa nje kukhulunywe nagoloza nanje cha angayiwo. 2 umfana wasamke wazama ukufika la ekhaya ezobonisana nani nathi cha. Mina angazi noma kusaba umngane noma senomndeni. Mina ngibona senomndeni. Angazi ngibona senomndeni nje noma umndeni ngoba akuphele namhlanje umngane ngoba umngane bamanga lokuhlanganiswe la akuphele. Maliphume iqiniso. Mampela ikhona Ngoba kuhluleki ukiwa kabamdlovu. ikhona into right. Usibonelo abizo. Akuzongena namaphoyisa manje. Hayi mamkhize. Hayi ngeke. Wena owaziyo mamkhize khuluma. Ngeke. Uyena owaziyo. Mamkhize owaziyo Uyena khuluma owaziyo. ngeke. Wazini. Khuluma mamkhize. Wazini. Khuluma iqiniso mamkhize. Ngazini. Wena owaziyo khuluma iqiniso. Ngazini. Noma lento ivele ikhulunywa iphele. Ngazini. Khuluma iqiniso uyazi ukuthi uyazi khuluma iqiniso. Ayisasikhulunywa lento sasiphele. Ngazini ngeke. Kwenzakalani Ngayo-ke baba into Khuluma iqiniso mamkhize. Kwenzakalani kuba basibonelo yini enhloso yenu ukuthi izingane nifuna zikhanane. Namfuna lo maqiniso awuthu bese siyahamba. Phela uma izingane mayiganana ifa la baba lizowela lezi ingane zomayihlangene isiganele ifa la Uma usibonela akakwazi ukusebenzisa ifa la kubo eyedwa. Akakwazi ukulisebenzisa. Akakwazi. Nifuna umakoti. Awunayo nje. Lo khona kayena umakoti. Thanda. Mina ngithandi ke shema ukuganela kwakho ma. Nama ngimfunje lo mfana. Hayi angithandi. Ngithanda lo mina. Wema kasambu umakoti wakwami. uthanda labo umakoti wakho. Yebo. Hayi Masamke. kwenzeke lokho yempila. Now uthanda usamke yabo umakoti wakazungu. Yebo. Ngobani? Ngiyachaza ngani nami kade ngangikuchazela ngithi Nisibuyisele isemumva. Ngoba Umampela kuneqiniso. mina ngeke ngichaze Osamke nami. kancane. Kuneqiniso ukuthi umamkhize alikhuluma. Iliphi iqiniso ukuthi ababuthi alikhuluma. ethi akhulume phela ngendaba ingazize ihambe iziyofika ezinyangeni iziyephi. Ngoba inyanga angayifuni nje. Iliphi? Asale sekhuluma kumamkhize uthi Angithi uyalazi nawe njengoba uthi akhuluma iqiniso ukuthi iqiniso lazi. Ake ngicele kuwena iliphi iqiniso okhuluma ngalo. hayi uyena olaziyo. Hayibo. Yena Mawame olaziyo. iliphi iqiniso okhuluma ngalo. Iliphi iqiniso okhuluma ngalo. Bazolala bebaliwe. Khuluma phela sabane sivumelane nawe mamkhize ukuthi ingane yami ifanele igane kwakho. No, ngiyakuzwa lokho iliphi leqiniso alikhuluma. Khuluma mamkhize. Ngangithi mina ke ingane ifanele igane kwami khona sizothola amafa angaphumeli ngaphandle. Sithole amafa sowasherishe njengomngane. Ifa lingaphuphi liphumela ngaphandle. Mina ngifuna leqiniso akulona lelo. Mina ngifuna iqiniso lokuhamba kwazungu emhlabeni. Ilolo qiniso engilifunayo. Hayi baba wakho. Wayigulela nje ngangikhona basho. Akukho okunye kwenzeka sakhona enye ekhona. Washuthi kade eside. Shothi into ekhulunywa ingane namanga. Hayi, Yokuthi naba nesandla. sinasisana. Inamanga ingane mampela. Uyena owaziyo akhuluma mamkhize. Hayi, Khuluma mamkhize ngoba phela manje le ndaba izoze ihambe hayi kakhulu. nephuthi ingane. Khuluma mamkhize. Asikho isandla esakabanaso. Ngicela ukufonela usibonele ezela manje. Yabona ke njengoba ethi uzofonela ingane ke kuzosuke Ngicela kunakale ukufonela kakhulu. usibonelo. Vele ukhuluma iqiniso mamkhize ukuze sikube right. Khuluma iqiniso lento ivele iphele. Vele ulikhulume nje iqiniso mamkhize. Ukuthi ubaba wakho uliswa yini? Wabulawa yini ubaba? Khuluma. Khuluma. Nambula uzungu. Asimbulala nguzulu.
Samula. Ya shevu ingane ibala ushevu sifika la. Ushevu. Ubani wadlisa ushevu? Okay. Bathi odokotela mabemhlola behlola umzimba kwatholakalani? Kwathola ukuthi ubulewe yini mampela. Kodwa phela khona Ushevu. ushevu umuthi esamphuza sawo sasingasithinda ushevu. Awu nakhe bengishilo. Sasingazi. Bengashongo mamkhizi. Sasingazi ushevu sasimphuzisa. Simsiza. Ungaphuzisa into ongazi ukuthi yini wazi kahle ukuthi umyeni wakho uyagula. Phela wakuthumba ukuthi okusiza. Lana uthathe kuNdlovu. Sasuthathe kuba Uba. bakuNdlovu. Nakhe. Lo enthene nanihamba inyanga. Bengishilo. Mampela. Bengitheni. Le enthene nanihamba inyanga. Hayi bantu bami ngicela ukuxolisa ke Hayi ungaxolisi kumina. Ngoba- Mina ngwadla mina ngiqhamukela kude kabi. Ungaxolisi kimi. ngoba le ndaba isihambe yaze yafika lana ngicela bandle isale siyiphele ayisale siyiphela nomntanami sibuyisane ngoba manje isize yavela obala ngicela kusale sekuphela konke Sithethelele mntana. Okay, mampela. ngicela ukuxolisa nje ngidodakazi Mampela kwako wani umuthi nanomphuzisa wona. cha phela umuthi esesempuzise wona kwathiwa uzomsiza nathi sasingazi ukuthi uphoyizini Oh, iwona uNdlovu la wawulethe ngo-12 ebusuku. yebo Iwona. yebo Babethini bekhuluma. Babethe bayolanda imbiza ewumnqamlajuqu ngoba wayethi Hayibo. umkhize yena usekhatheni unginakekela umnyeni wakhe Hayibo. nanokuthi kunjengoba nje silo ipolice yakhe ivuthiwe yonke into isi-right ihleli ngolayini angazi-ke yini le yenhlanganiso kuthiwa nje yonke into isime ngolayini sekumele ahambe asiphumuze uyena umamkhize ongachazi ukuthi yini eyimdala ukuthi azenze njalo. Hayi mamkhize wangibona ngamehlo osizi akaphuma amaqiniso. Ngingasho kanjani kanjalo endodeni yami? Ngalizwa likhuluma. Ngingasho kanjani endodeni yami Ngalizwa ihlizwe likhuluma. ibuhlungu? Okay, ngicela Ifele. ukubuza usibonele uyalazi lolu daba lokuthi kunento enayiphosa ubaba wakhe enhloso yokumsiza. Imina phela engangiphethe ubaba wakhe. Usibona la akayazi le ndaba. Imina engangiphosa ubaba. Ngibuza ukuthi usibonele uyazi ukuthi into kunento enayiphuzi. Wawunoba? Wawunani mampela? Awumampela wayengekho. Mina ngangimphuzisa. Wawungekho. hayi angingekho Kodwa wamsiza ukuze kutholwe likhambo. imina kodwa nganamuzonda Wamsiza kutholwe likhambo. Naku nje nikwazile ukuthi nidayiselane ngami ninobabili. Kanti wawumsizelani ngoba nawe wawenzela ukuthi ukwazi ukugaina ngami. Hayi ngakho ngenjalo mntanami. Yebo, Ngenjalo nje kunjalo. mntanami. Kunjalo. Okay. Wayengisiza umabhela ngoba ngangisiza ngoba ngangifuna ukulapha indoda yami. Okay. Mina ngeke ngikwazi ukubulala indoda yami. Mina into engiyicelayo nje manje. Yebo. Into engiyicelayo ngicela ukuthi nikhulule mampela engikhulume nawe. Ngicela uyeke ingane kulento enizama ukuyiqala. Iphile impilo yayo eyifunayo ukuyiphila. Okubalekile ukuthi ibe nomuntu emthandayo, ibe nomuntu ozoyenzela iqiniso. Uma ihappy la ikhona, it's fine, ku right. Musana ukuthatha ingane niyoyifaka la engezojabula khona. Nomuntu nayo eningenaso isiqiniseko noma uyayithanda yini ingane. Nizofa nina manje kusale kunenkinga. Ingane ayisamthanda umuntu. Noma lo muntu asayithanda anisekho nini. Sekusale kwenzakalani? Babulalana nawo njengoba nanenze uZulu. Sale ibulalana ingane, yabo. Wena njengane lesamuke buyela kini nje makamphuma nje kule ngqondo. Angisathembisha ukuthemba mina ukuhlala ekhaya. Phuma nje kule Esimeni nje sekwenzeke ngayo. Hayi angisathembi. Hayi mntana lami inhliziyo yami ibuhlungu sicela usithethelele. Xolelana naye. Uhlale ekhaya sicela usithethelele. Ibuhlungu nathi inhliziyo yami ngoba ngasho nalo umyeni wami. Ngiyacela mntanami ubuhlungu uyinqeba elikhulu. Uyinqeba. Ngisazokucabangisisa kahle kodwa nje Mina nje ngiyaxolisa nje kuyinqeba ngiyathanda kabi. Ngiyaxolisa. Samuke wenze njani? Uyasala noma sihamba nawe?
Hayi ngiyahamba ngisazothatha Hayi bo. isinqumo, ngisazothatha isinqumo impela ngoba hayi ngihamba kungakuhle nje Nkosi yami ekhaya. And futhi sekunokungathembi ukuthi njengoba sekwenzeke kanje nje ukuthi ngisazophila ngendlela engangiphila ngayo yini ekhaya. Hhayi mina sengixolile. Nami ngithi ngiyaxolela mntana. Sengixolile mina. Hhayi mina ngiyabonga nje ukuthi ingane niyixolele Hhayi nokusamukela. sengixolile. So nje le nto ayidlula ayingaphinde nje yenzeke. Ayingaphinde nje yenzeke ngampela. Ayingaphinde futhi mhlawumbe futhi nayo usibonele kufanele nimazise ukuthi kunento ekanje ubaba wenu sasizama ukumsiza odokotela mase behlola umzimba kwatholakala ukuthi kunento ewubuthi ngaphakathi emzimbeni. Manje ngiyesiboshwa yini pho? Ukuthi leyo nto nizobhekana kanjani hayi uma angazi nami Nkosi yami angazi. Mina umsebenzi wami ukuthi sisezingane sibhalele ukuthi icela ukuzokhuluma iqiniso ibhekane noma wayo ifuna ukubuya kubo uma wayo ayifuna isoka lakho ufuna ukuyiganisa kubo kamnganakhe lokho nje bese sokwenza futhi ngiqedile. Samgema ukuthi usakhona uyasala ifine. Angisayi. But nje thina ayi Ngisazothatha isikhathi sokuthi ngicabangisise nayo. sesehamba mase sesigedele bakho. Lesale la ekhaya. Ani ngisana usala kahle ke bakwethu. Abantu abami. Hey.